Ezihamba phambili indaba namuhla. Owe-ANC ufuna kube nezinguquko kwimigomo yezomnotho. Umhlathuze uthembisa ukuvulela intsha amathuba. Ukubulawa kwabesifazane eKenya bezizokuvakasha ondini. Lezi izindaba ze-1 KZN TV usifundela uthulile Ntulisa ubona. Ilungu lesigungu sikaKhongolose uMnumzana uJeff Hadebe usetshela ithimba lezindaba le-1 KZN TV ukuthi ngajabula ukubona imigomo efana nezemnotho kanye nezemidlalo ishintshwa ivune abantu abamnyama uma uKhongolose usubamba inkomfa yemigomo ngempela sonto. uHadebe kwenkulumo abenayo neziko lezindaba le-1 KZN TV uthi sekuyisikhathi sokuthi umnotho ubuyele ezandleni zabantu abamnyama. Kubalulekile kwezomnotho kuba siyazi ukuthi nakwezomnotho hayi i-economy yethu umnotho wethu usaphethwa abelungu, so siyafuna ukuthi kusukela manje kuya phambili abantu abamnyama babe yingxenye yokuthi kube nabo baphathe lana eNingizimu Afrika i-sport nabo phambili kuba siyazi ukuthi ulusha ilona uthanda umdlalo, so siyafuna ukuthi silikhuthazele ulusha luthande umdlalo. Lezo zinto zenza ukuthi kube nesithombe esihle saseNingizimu. Imeya yomasipala waseMhlathuze uMduduzi Mhlongo uthi ukuthuthuka kwesifundazwe kusho lutho uma abantu abasha bengenawo amathuba omsebenzi. Ekhuluma kwisidlo sasekuseni sokuxoxisana nosomabhizinisi abamnyama basakhula malunga nokuzakhela amathuba omsebenzi, Mhlongo uthi bazonika abantu abasha amathuba amaningi ukuthi nabo babe ngosomabhizinisi. Lesi sidlo sasekuseni ke besibanjele endaweni yokuzijuquza eCubana eRichards Bay. Baphume ngobuningi babo somabhizinisi abasakhula abangabantu abamnyama kwisidlo sasekuseni besisendaweni yokuzijuquza eRichards Bay eCubana ukuzofunda kabanzi ngamathuba abanawo nangezindlela zokuzithuthukisa. Lesi sidlo sasekuseni besanjelwe yimeya kamasipala uMhlathuze nabaholi be-ANC Youth League KwaZulu-Natal nezinye izinhlangano ezixhasa osomabhizinisi ngenkece. Imeya lomasipala uMhlathuze ubesechaza ngenhloso nanokuthi sibe impumelelo enganani lesi sidlo sasekuseni. Enywe emcimbini wabantu abasha abasebhizinisini njengomasipala ukuthi sizokhuluma nabo about opportunities that we can be able to provide for them, particularly around ensuring that they get into the mainstream of business. So we are happy that we have this opportunity to interact with them and introduce them to opportunities available, and I think it was a success and we're quite pleased. Unobhala we-ANC Youth League ophikweni laKwaZulu-Natal Thando Xolo Sabela uthi abantu abasha kumele bathole amathuba omsebenzi ezinkampanini ezinkulu zikahulumeni. The operation that is aimed at ensuring that black people participate in the economy of our province. Now, Operation Vula, what we like about Operation Vula, it's very clear about youth set aside. Including Transnet, those institutions are the institutions they must set clear targets in terms of their procurement or their procurement spend. These are the targets that must be set aside for young people. Usihlalo wenhlangano ebhekelele osomabhizinisi abancane ngenkece iNYDA uSifiso Msweni uthi inhloso yabo ukuzolela abantu abanesifiso sokuba bathole usizo emabhizinisi abo ngokuthi bafunani. To come and listen to young people in KwaZulu-Natal as to how we can work together to ensure that we assist young people to realize their full potential. So today is not about us to come here and give wonderful speeches. Today it's about us coming here to engage with yourselves and say, how do we take youth development in this country forward? Imeya kamasipala wasondini enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal uKhansela Wilson Ntshangase uthi ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu besifazane kule ndawo kulimaza kakhulu ezokuvakasha. Kwazise lo masipala ubheke inzuzo ngezokuvakasha. Umgazi ke uphinde waveza ukuthi imini eminingi ikhomba amadoda ingakho besingathi umcimbi owaziwa ngokuthi yiMen's Summit lapho bekhuluma ngezinto ezibhekiswe kabesilisa. Ukusho lokho ngenkathi ekhuluma nabezindaba lapho kube kunomcimbi wamadoda ezibindini ondini.
Indawo yaSondini oluMahlikihliki isidume ngezigameko ezimbi lapho kubulawa kakhulu abesifazane. Ukwanda kwalezi zigameko sekuze kwasukumisa nemeya lomasipala uKhansela uNtshangase basingatha umcimbi wamadoda lapho beluleka khona amadoda ukuba angazenzi izinto ezimbi. Akalona sikona ufike lapho zande kakhulu igameko lapho khona kunokuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane behlukunyezwa abantu besilisa. Ngikhuluma nawe nje namhlanje ngoba ngikhuluma nawe nje kwamthethwa kwaWard 4 esidakeni kwaceza ey'nsukwini ey'ntathu ezedlule kuse kutholakala wesifazane obe namanxebanxeba egwazwe okusolakala ukuthi owesilisa bethandana naye. Leso sigameko silandela ezinye msakazi igameko esike saba nazo la uLundi engafaka phakathi esawaXulu endinde izingane lezo zadliswa uphoyizeni wenkomo zathova uyise engabala kuso futhi esenzeka laphayana ensuka ngihlale kwaceza owesifazane wayekhulelwe inyanga seziwu9 wabulawa yisoka lakhe. Imeya ithi lokhu kuzoba nomthelela omubi ngakwezokuvakasha ngaphansi kwale ndawo kwazise babheke ukwenza inzuzo ngazo ezokuvakasha. Ngoba nje itourism lapho oLundi iyona esibheka ukuthi iyona engasifakela imali. Uma ngabe indawo yethu izothe iduma ngegameko ezingezinhle izokwenza ukuthi nabavakashi basibuke ngelinye iso. uNtshangase uthi sebeneminyaka emithathu lapho behlala khona phansi namadoda bayaluleke ngezinto ezibalekile. Kufanele iqhaza libonakale iqhaza elibanjwe owesilisa ekhaya ngoba sasikhona isidingo sokuthi kube khona ubaba umuzi ngoba ubaba eqotho eyumholi ekhombisa ukuthi umndeni wakhe uyawuvikela futhi uyawunakekela. Akho-ke besizokhumbuza ngalokho nje ukuthi sibaluleke kakhulu singamadoda. Ezindabeni ze1 KZN TV kube oSibongiseni intandokazi kaMamdletshe wakaMnyeni ngibika ngisezibindini oLundi. Umsunguli wesikole sabefundisi Lifetime Bible Institute uTsolwazi Muswaxulu uthinte yenza abanye befundisi bephuma evangelini benzisa abazalwane izinto ezithusayo ingoba banalo ulwazi olunzulu ngezenkolo futhi abakaze bahlale phansi esikoleni sezenkolo lapho bezofunda khona ngezwi kanye nokuziphatha komuntu esuke ethunyelwe ukuba adlulisa izindaba zikamoya. uTsolwazi Xulu ke bekhuluma kanje ngenkathi lesi sikhungo sibambe inkonzo yokubonga emva kokuba bethola imvume yokuthi siqhubeke nokufundisa ezenkolo baphinde bakhangise ngalesi sikole. Omunye ke umuntu engazibuza ukuthi kungani kufanele ahlale phansi edeskini ukuze abe ngumfundisi ngoba ezikhathini eziningi ukuba umfundisi kusuka ubizo lukamoya. Kodwa ke ngokwesikhungo iLifetime Bible Institute lithi ke noma ngabe ubizwe ngokukamoya uyakudinga ukuba ufundiseke ube ngisho nesitifiketi esigunyaza ukuba wenze umsebenzi kamoya. iLifetime Bible Institute okuyisikhungo sokuqeqesha abafundisi esisebenza ngokubambisana nesikhungo semfundo ephakeme iUniversity of KwaZulu-Natal. Kanti ke umsunguli walesi sikole uSolwazi Usazi Xulu uthi ke leli college labo lifundisa kabanzi ke ngezikamoya kanti bafunda ngisho izibalo nokuyinto omunye umuntu angeke azitshele yona. uSolwazi uyachaza. Imisakazo yonke awusavunyelwa ukuthi wenze intshumayelo ungenaso isitifiketi esemthethweni. Yilo nto ke esenze thina saqiniseka ukuthi ake sizokwethulela ke umphakathi ukuthi nasi isikole sinomphefumulo, nasi isikole esiphilayo. Thina sowakha ama-certificate aphuma eKwaSAQA, ama-certificate kwa-South African Qualification Authorized. Yilokho ke esithi esikhuthaze nabanye ngoba nami ngangiyuyena umuntu njengalo ngo1997 ngikhipha itifikethi ngihambe ngizenza la koSmith Street ngibanikeza amaphepha kodwa ngabona ngelilodwa ilanga mhla ngibuye enkantolo ngabona ukuthi kufuneka ngizame something ukuthi ngikwazi ukuphuma kulolu daba ngenqena ke ngaloyo. Ukusabalala kwabefundisi abayimkokotelo sekwenza abanye abantu bebemanqekanqeka okuba bevesane bakhonze nje kunanoma yiliphi ibandla njengoba phambilini kuke kwavezwa abafundisi bedlisa abantu izinyoka, abanye uphethiloli, abanye ngisho bezishisa ngamanzi abilayo. Kuthi ke bakhombisa ukholo lwabo. Lokhu ke uSolwazi uXulu ukukhahlele ngazo zombili wathi angeke ukubone lokho kubafundisi abadlule kuleli kolishi. Bukhulu ubungozi ngoba ubona nje abantu benza izinto ezinjengalezi nje ingoba
bengesabile ukuthi uyazi uma isikole singaregisterekile wenza noma yini ngoba ifocus yakho imali kuphela. So uma ungarejistile uzenzela into thina la sikwazi ukwenza into eyethu esithanda ngoba umuntu uqala nje uyazi ngangazi ukuthi la kwi-theology uqala nge-maths qalwa nge-maths qala uyifunda awukwazi ukuba umfundisi ongakwazi ukubala uzoba umfundisi kanjani. Siyeke kuma-fundamental sifunde nawo asikhombisa izinto eziningi siye kuma-core sifunde nakhona busukhathake uza-ke kwi-theology. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNondumiso Mlondo ngibeka ngiseThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-12.98 cents kwi-dola laseMelika libe ngu-16.64 kupondo yaseBrithani libe ngu-14.75 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide lona $1,251 kuthi oil ongahluziwe bu-$46.44 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leMamelodi Sundowns limatasatasa nemizamo yokugcina abadlali bayo abathathu abazophelelwa izinkontileka ngokuphela kwenyanga kaNhlangulana. Laba badlali-ke okungu-Asavela Mbeki, uThabo Ntete kanye nonozinti wabo uWayne Sandilands bangagcina sebejoyina amanye amaqembu uma izingxoxo zingahambi ngendlela. Okhulumela eDowns-ke uThulani Thuswa uthi bamatasa nezingxoxo nalabadlali babathathu leli qembu-ke selimkhululile uTeko Modise njengoba engeke savuselela inkontileka yakhe. Ake sibheke isimo sezulu esilindelekile osukwini lakusasa. Empangeni lizoba nezihlambana zemvula amazinga okushisa u-12 ka-20 degrees, eThekwini u-12 ka-20 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu u-7 ka-18 degrees, uLundo Lumahlikihliki u-8 ka-19 degrees, eXhobe Elimantente u-3 ka-15 degrees, siphethe ngeFriday Filidi u-4 ka-16 degrees. Lezo-ke mbukeli bese kuphathele zona sinethimba lezindaba le-1 KZN TV, intombi yasemabhileni ikufisela ubusuku obuhle.